Nginibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashela ubhuti wami ozongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Engabe usehelile na. Sike simuze ukuthi usiphatheleni. Sawubona? Yebo sikunjani? Ngiyaphila kanjani? Hayi ngiyaphila nami. Angiqala ukubona yazi? Awu ngempela. Ngikwazelaphi? Hayi, phela itheku likhulu ngenze sikhona la sisahlangana. Mhlawumbe ngikwazela la eThekwini ne? Yeah. Okay. Cela ubulisa ababukeli emakhaya masishela igama nesibongo. Hayi ngiyabingelela kubalele emakhaya. Mina ke igama lami nguAsatu Mr. Apologize umhleze exolise entombini ecela lona uthi. Kuningi. Hayi kuningi. Uba isibongo? Hayi ngucela uNdosi uMagaya. Oh, Nkomo sengilena. Yebo. So benjani impilo sakhona? Eyo impilo hayi benzima kakhulu angifuni uqamba manje benzima. Besinjani simo sasekhaya? Yo ngikhuliswe umama ubaba ngimazi ngabe kunzima kakhulu. Awazambona nje nhlobo. No angimazi. Oh, okay. Askisi. So, sithini ngisigameko? Kwenzakalani? Njengomfana okhulele emakhaya. Kuyaye kube nzima uma usuka emakhaya uza ngale edolobheni, Emakhaya? Nawe wawuqonywa ngeduku. Yabo khona le ntombi lengikukhumbuze yona ubalo waqhubeka ngeduku. Asiyeke le duku, asiyeke. Ya kwenzakalani ke qhubeka? Yabo shothi ke ngisuke emakhaya mina, ePortshepstone. Ngize la eThekwini nje ngizofuna umsebenzi. Eminyakeni emihlanu yadlulayo. So mangifika ke la edolobheni, hey madoda ngoba idolobha. Bagila yini? Hayi, shothi ngangitshelwe umfowethu nje besikhula naye ukuthi hayi angize ngala eThekwini ngiye ukuhlala ngale emakhaya ngilongishiphelwa zinkomo. Hayi nganyuka ke nami njengomfowethu ke umfowethu yena uhlala eMlazi. Uhlala eMlazi. Nganyuka ngeza ngala ke edolobheni hawu. Ngafika ke kuyena ngafika ngolesihlanu nje impela ngiphethe isikhwama sami. Hayi nesikhwama lento le 2 Greenberg ngulengise kanje. Hayi futhi mangihamba la endleleni sengihlikile esitobhini la ngitshela unzohlikaphi ngiye endlini yakhe le eMlazi. Lo ngibona abantu bengibuka. Hayi abantu bangibuka. Yaxoxa ukuthi hayi abantu abo umuntu akubuke azajike nawe. Ngixoxa ukuthi mhlawumbe khona into wrong ngimini lo ngiyibuka. Hayi akho lutho into wrong. Nje uhlala mhlawumbe ikhikhe ibhoboza yami. Hayi nayi nanke ikhibhoboza intambo yifasi yonke into iqondile hayi. Anganaki angiziphela ngiyafika mhlawumbe ngitshona ukuthi hayi ngoba baqala ukubona umuntu kanje endaweni hayi ngihambe ngiye lapha endlini yakhe umfowethu ehlala kumjondolo lalesa sikhathi. Hayi ngihlale ke lana ke ngimlinde ngihlele eminyango nebhenji nje lalike eduze nomnyango. Ngifike ngihlale khona yena wayengekho emsebenzini. Ngihlale ngimlinde. Hayi lishona ilanga. Awonje sekukhwalela impela afike umfowethu. Hayi singene endlini seyinsizwa ngangiphethe nenyama enhloko. Ukuphathelene inyama enhloko? Ngiphathele yena ubaba. Sona emakhaya? Ngisuka emakhaya nayo. Futhi ngifike ke lana ke ngindlala inyama enhloko etafini hayi siyele inyama enhloko. Mase angitshela ukuthi hayi. Njengoba bekutshele bafuthi ke khuphuka uze ngale edolobheni ngoba la edolobheni imisebenzi ikhona kunangale emakhaya. Imisebenzi ikhona emakhaya ukulusa inkomo kuphela. Hayi ke angitshele kanjalo ke ngifike ke nami ke edolobheni ke ngisho ukuthi hayi bafo ngiwaboshilo ukuthi khona umsebenzi lana ongithembisa ukuthi ngizowuthola na kanjani yena uyisecurity nami kuzongifaka khona kulomsebenzi obsecurity hayi sithi sidla inyama enhloko ngimtshele ukuthi hayi sengifikile ke ngitshele ukuthi ngenze njani athi hayi ilula lento wena thola isitifiketi ugrade C waka security ke grade C phezulu kuneqophelo phezulu. Hayi ngimtshela ukuthi awubala lo ngoba vele kunescore nami ebengisazi ukuthi sifundisa ngayo lo into zobsecurity. Hayi ubafo ke angitshela ukuthi hayi ngithola grade C lona. Hayi futhi ke kuthi ngolunye usuku esiphumile sinobafo sizabona nje sedlula iweekend mina ngumuntu oyivalele endlini. Futhi kwase kudlula iweekend ke naye off kuyilo kwimpela sonto wathi hayi bafo hayi ngisithi ukulula inyawo nje ngikwazi senala elokushini nje wazi abantu nje ubone nama artist la nabo nangumlo obuyashaya ezokudweba. Hayi futhi siphumeke sihambe siye khona endaweni zokucima ukomza lapha ngakhona la ehlala khona kaH eMlazi. Hayi futhi sihamba nobafo ke lana endleleni baphinda abantu baloku bengibuka bo
Kanti yini lengaka? Yaxoxa abantu bangibukani kangaka abantu. Hayi, abantu bayangibuka bajika nami. Hayi ngimtshela ubaba uthi ngeke bafu yazi ngisaphephile mina lana. Ngalesikhathi ngifika labantu babe ngibuka. And angikazi noma indlela engigqoke ngayo noma indlela engibuka ngayo angisazi bafu okungichazele nginjani ngigqoke kahle lapho ngisho ngiyazibuka yabo Phela thamba nigqokeni lapha. angigqoke yabo leshes leli lama Soul Brothers nebhlukwe leli lamakhehle ngafana nezimbadada lapha phansi yabo ngiyinsizwa nje impela hayi futhi Yes. sifike nasendaweni yokucima ukoma hlaleke la kule zihlalo ezigcoke ubeka unyawo kanje yabo ayihlale ngithi angibuza ukuthi ngiphuzana ngimtshela ukuthi hayi bafu vele ulande yona iBlack Label kwavele iyona into ayijwayele le umuntu ayayilanda thelwa ngeglazi ke la kuthiwa mpompo eglazini bekwela hayi ongiphuzi qe phuzi qe hayi ngiyabona abantu abasakhululekile lana abaloku behlebe hayi anginakile labo hayi usho ukuthi ke umtshela bafu uthi angeke bafa sihambe la kwa manje angeke abantu indlela abangibuka ngayo Awusekho comfortable. nami yabo nje senginokuzenyeza kancane Awucabanga mhlawumbe ukuthi leli shirt lama Soul Brothers. hayi ngangayitsheli phela ngoba ngangikhipha unyawo nami ngigqokile ngifuna ukubona izinsizwa la nezintombi zala kule ndawo hayi sihambe sigodukeke hayi shuthi kuthi ngolunye usuku ke sekudlula isonto nje hayi ngiyeza ukuthi ayingeqekile manje siswinike kumele yedle phela manje insizwa hayi ngiphume ngithi ngothenga ama fried negwinya nje ngihlala Kanti akapheki yini ubafa la endlini? hayi phela angithi phela uyahamba ubafu kusale mina shuthi mina ayingalo asunganginqena ukupheka Oh, mina hayi ukuthi ngipheka gross phela ngoba ayikho. mina ngihleli ikhona igross Oh, manje okay. ngifuna ukudla okufasta bo Okay. ngiphume ngothenga igwinya ke nama fried hayi ngihamba endleleni ngihamba hayi ngizwe ngomsindo emva kwami yabo ngithi mangiphenduka hawu hey ibutha lazi butho lashaka abaphethe izipeti abaphethe izagila abo nje zonke izikhalo ongayicabanga Kuyiwapi? uzwa ngalanga ngimina bakhuza isakha kuthiwa induku zami zeyisa nami futhi ngiyeyisa ngibona ukuthi hayibo labantu Hayibo. benza ngempela la kumina ngibona ukuthi hayibo ngizokwenza njani hayi ngixakeke ngicabanga ukubaleka ngibona ukuthi hayi ngeke Badlula bazovele bathi vimba bome kwathiwa vimba ke hawu vele kugcwala ukuthi ngu hayi beza ngakimina labantu labo ngithi kuyabhe umunye uphethe ithayi kanje libhalwe ngokumhlophe ngisanothi labhalwa ukuthini omunye uphethe isigubhu ngala sasinento egreen pie xa uthi petrol mangicabanga mangibuka ukusisakala hayi ngingabaleki ngithi ukusheshsha kancane ngibona ukuthi hayi labantu beza ngimina Yibo. ayi ngithi ngiyezwa kusho ngezwe angazi noma yitshe noma igabadi noma yini lishe emqola ngasho Kuwena yini? isho ngimina Ushawelani? angazi isho phansi phansi lale phansi nami hayi Hayibo. the next thing abantu sebela phambi kwami ngiphapha Awazi umuntu la? angazi umuntu umuntu engimazi uyedwa intombi yabafa endlini ngoba inike kufike naye yabo shuthi ke iqhamukeke nayo intombi yaba4 bese angibhonya lapho ke iqhamuka ayimayiqhamuka ifike ime lapha phambi ingiqhamlazela umuntu ke engikhuleni emakhaya ngazi ukuthi moko waxanyezela umuntu osifazane bekubhonya ngekuhlehla kwasana abuza ukuthi nimbhonyelani kuthiwa hayi isigebengu lesi uyaqola iqola leli abuza ukuthi hayibo Wena? basho mina lapho angazi lutho mina ngibuyela le emakhaya ngazi lutho hayi shuthi ke asho ukuthi hayi ngiyamazi lona umngane wendoda yami osuke emakhaya endaweni kanje abaqale bahlehleke manje nasi uyabona ukuthi uncazela ukuthi hayi ayihambiselani nale kade abayaziyo ngami hayi shuthi hayi ngeke hayi akusiyena sizomunye ngizomunye shuthi hayi akusiyena bafundisa Bakufanisa yini? shuthi bayangifanisa lapho yazi Uma. Ngabe esibhedlela. Usushayiwe. sebengishayile bangishaya ngabe esibhedlela nhlanhla ke anzange ngilimali kakhulu ngoba washeshwa wafika Ingakho bebelokho untombazana bekubuka nje. hey abantu yazi Shaywe ukuthi- ngayazi. eyibo sengiphelile isibhaxi njengoba ngisho nje ukuthi ngabe esibhedlela kodwa anzange ngilale ngoba bangithola kancane bangithola nawo ukuthi phela ngezinsizwa mina ngelusa Ngazo. hawu shuthi ke kuthi kusenjalo ke yazibona inkinga la ziyanyuka ziyanda inkinga nalomsebenzi angiwutholi
yabo ayathi ubafo uyasonta ubafo wathi hayi angeke ngiye esontweni lakhe. Manje mebuya kubhuti wakho ubuye unje emzimbeni uthi kwenze njani? Abona ubafo waphatheka kabuhlungu ngalendlela ukuthi wazi wafuna ukuthi ngibuyele emakhaya kodwa hayi ngathi hayi la ngayikhona ke lapho. Uyena uyamazi lo muntu lo abakufanisana njengoba baze Akamazi naye. Shuthi ke njengoba ubafo esonta ke athi hayi asiye esontweni bafo. Uyisiyoni ke hayi samse esontweni masifika esontweni kuthiwa bonke abantu abanenkinga abeze phambili bakhulekele. Hayi sukume nami ngihambe ngiye phambili. Hayi athi umfundisi ayingeke labantu laba badingikiswa emanzini. Sihambe siye emanzini. Empophomeni nje angisazi impophomi yakhona ngale mlaza ngisazi kuthiwa intoni igama layo. Sihambe siye khona nomfundisi wakhona kule bandla lakhe. Hayi ngime ngemuva ke lapho ke bayakhulekelwa ke abantu bafaka emanzini bavusa bakhulekela. Hayi kusawesikhathi sami phela sokuthi ngikhulekelwe ke mina. Hayi ngisondela umfundisi ashebalala wemama oh Jesus oh Lord oh cheese. Ngisondela ngiyabuza umfundisi ukukhuluma izilimi lana ngisho ukuthi hayi siyahlangana. Okharabashile. Ngisho ukuthi siyahlangana ke manje izinto ke sengizothola ke lo msebenzi. Hayi vele angikhulekela umfundisi angifake la emanzini angicwelisa. Ngivukule. Ngithe lapho ngivuka akusekho umuntu. Akusekho umuntu kanjani? La empophomeni ngisho umfundisi akasekho. Bashone pha abantu. Qale manje ngihayize nami ke ngimemeze sizani bo sizani. Qhamuka abantu bephuthuma. Yini kwenzala? Ngithi besizokhulekelwa lana. Manje ngivuka lana sengivuka sengingedwa umfundisi akasekho abazalwana basekho angisazi kwenzakalani. Hayibo bayepha abantu. Hayi bona uthi hayi inkinga la ngithi ziyehla khona ziyakhula futhi manje inkinga. Hayi kufike labantu laba abafikayo bezobheka emadamini yabo labantu laba ababheka abantu abacwilile noma abaqwelizile bafike bambheke umfundisi bambheke yazi bamthola kodwa yazi ezibhlungu ukuthi bamthola esethule ebanda. Abazalwane laba abanye abazalwane bona batholakala abanye babo bayisiphuthunyiswe izibhedlela. Yazi lento ibhlungu ngoba umfundisi wabo ngangiqala ukuye esontweni umfundisi uzosweleka emhlabeni nje angazi noma ngithi ngenxa yami noma ngithi angazi swami. So kwathi mekunjalo ke ubafo sekudlulile lapho umfundisi sencwatshiwe hayi wathi ayingeke bafuna cela uhambe uye ekhaya ngoba mhlawumbe inkinga eziningi ziza nawe lama ngithi ziza nawe inkinga ngcono ukuthi hayi bafo uhambe uphindele ekhaya mhlawumbe inkinga usuke nayo lemsamo mhlawumbe wathi uhambe angayishisa impepho angabiki emsamo awuhambe uyoqala phansi. Hayi ngifike ekhaya ngilichaza udaba lami kuma ukuthi ma ngihambela ngofuna umsebenzi kwafeke kwenzeka inkinga ngashawa ngathi ngithi ngishawa into engingayazi ngathi ngithi ngiye esontweni umfundisi wafika washona ngiqala nokuya esontweni manje manje hayi kuningi hayi wathi uma hayi mntanami asihambe siye kuNtusenkomo iNtusenkomo inyanga yangasekhayana. Hayi masifika khona kuNtusenkomo hayi wakhala uNtusenkomo yazi wakhala kuthiwa indoda ayikhala kodwa lapha wakhala wathi hayi mfana wami ngoba usindile kuningi ngisole ngathi unabantu abadala. Hayi manje ngimbuze uNtusenkomo ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi mhlambe ngikwazi ukuthi nami ngihluka nale inkinga wathi hayi kumele uvume idlozi ekhaya ke ngathi asibona la bekuthiwa ucaphuna kusala sabantu nje. Hayi kwayinkinga ukuthi manje sekumele kube khona izinkomo ezikhishwayo yonke lento yokuvuma idlozi yonke lento ukuthwasa hayi udinga imali nakho kukodwa udinga imali. Hayi wathi hayi kodwa kulula ke mfana wami into nje elula ukuthi uvele sikwenzele igobongo lento ekuthiwa igobongo kanje sifana uthi uyadrop idlozi. Hayi wayichaza lento yakhe hayi sabona kuyikona okulula ke nomndeni wami ke hayi singenzelwa lona ke lelo gobongo ngase kwadlula izinyanga ke ngaphindela ke ethi la ngabuyela la eThekwini ke eMlazi ke. Hawu ngathi ngibuka nje ngenhlanhla
ngathola isikole ngalifundela lo security ngaqeda sengino grade D na ngisenawo ngisho grade C sengiyasebenza ndathola nomsebenzi ngiyasebenza nje Wa manje right kanjalo. right Kuzobe manje nje ayikho inkinga osabhekene nayo. ayikho inkinga ngiright manje konke nje kuqondile manje sengize ngaba nengoduso. Oh wow. Umamhlongo nje manje Ngiyakubongela. Manje bana wakho wedwa uthi wena. wami ngedwa uthi mina. Ungathini uxwayisa abantu ekhaya abangayinaki izinto zesiZulu? Abo nje ngingakosho ukuthi abo makubhede empilweni ungcono umuntu nje obhedelwa izinto manje aphindele ekhaya ayixoxe udaba lakhe nomndeni wakhe bazoqhamana isisombululo ngoba mhlawumbe ngempela ungathola ukuthi ngempela inkinga ikemsamo. Ngathi nje umuntu abantu ababheka umsamo wabo mhlambe balungise lapho imsamo mabebhedelwa izinto. So namanje awukazi uzuwazi ukuthi wawufaniswa noba uzulimala? Hayi angakokwazi futhi angifuni nokwazi. Awufuni nokumazi? Ngoba manje izongiphatha kabuhlungu le nto ukuthi ngacishe ngafa ngifela umuntu engingamazi yabo. Usuwahila kodwa ke? Ya hayi sengahile yabona nje i-right impilo manje. Awunalo uvalo ukuthi kusangaba khona omunye umuntu ongazama ukukulimaza ekufanisa nalo yamuntu ongamazi nawe ukuthi ubani lo wayeganga ufana nawe? Kona ngempela yazi masusho liba khona uvalo ukuthi ngiyakonje khona umuntu engifana naye ogangayo. Ya iba khona lo valo lo liba khona. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele ohlelweni lethu. Ngiyabonga mina nje. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.